Sanibonani la ku One Show Phakama. Namhlanje ngiphathela uMdumazi noLusanda ingane yami Gqumeni. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu. Ubona leli gama elibangwayo ibhovu elincane. Lifanele bani phakathi kwaMdumazi noLusanda? Abanye bathatha uhlangothi laLusanda bathi ngoba wayeyingane yebhova kumele lithathwe kuye. Kodwa nangu noMdumazi la igama kade vele afika nalo leli. Sacela nje ushiye umbono wakho lapha ku comment section. Ngiyabonga. Mina ngiyasibamba lesi sidingo siphe sakho ngulubu zizunjani. Mina ngiyasibetha lesi sidingo siphe sakho ngulubu zizunjani.